Shuthi wena uhamba usendela amadoda abantu ugqoke amaphenti. Awukwazi ukusenda amaphenti ewodwa ufuna kuze kuvele nomzimba wakho. Shuthi kahle kahle uyadayisa wena. Oh, akithi ngidayisa umzimba wami hayi owakho manje usesiyena uhlangana kuphi? Sisi indoda yami lesikhuluma ngayo ungazongitshela ukuthi ngihlangana kuphi Sisi endodeni yami. Sengikutshelile sisi phela thana ngingaphindi. Akekho futhi umuntu afika nendoda la emhlabeni. Wena unendoda uyithathaphi? Yebo sisi mina ngicela ungalingeze uzungijwayele kabi nalamaphondo abophila uzongitshela ukuthi nendoda ngithathaphi. Shuthi nje kahle kahle wena uhamba udayisela amadoda abantu wena uyadayisa nje wena la ufika khona uyadayisa udayisela amadoda abantu. Ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. Igama lami nguStufuza Dlangamandla Zulu. So njengoba igesi ngihlala la eceleni kwami, it means ukhona lo muntu asefisa ukuthi amphazamise kwi-relationship yakhe nophesini wakhe, kodwa-ke uzosichazela kabanzi la bebuya khona, la behlangana khona kuze kube today. Indlela uthando lwabo osoluvuthwe ngakhona, kodwa uma engekho happy uzichazela kabanzi ukuthi yini into emenza ukuthi azekhethe ukuthi ahlale nathi kulesi sihlalo lesi esakha Black Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. So-ke asike simuzwe ukuthi ngabe usiphathele ini. Sabona kunjani? Yebo sawubona. Alright. Yebo ngiyaphila. Ngiyaphila nami. Mina nguMamtolo ngwandlela. Ngicela ukwazi isibongo sakho, ubani, wakabani, uzalwa kuphi? Mina igama lami nguNosipho Ngaso Sibo, ngiqhamuka eMlazi Gazethi. Obani noSosipho? Make sure ukuthi Thabethe, yeah. Thabethe? Yeah. Konje ubani noThabethe? Angazi kahle ngoba Sibongo sakama. Osakama? Yes. Ubaba ubani? Chonco. Chonco. Yes. Oh, okay. Gambu. So ukhulele kuphi? Mina ngikhulele eMlazi. Ekhaya bengihlala nogogo no-auntie. Okay. Nama siblings, Yes. mhlambe nabomzala. Yeah. Nje abomzala ozalwa nabo. Noma bebengekho bekuwena phela umntwana. Bekube khona, bakhona bona. Okay. Siba 6 yeah. Abantwana? Okay. So bese njani isimo ekhaya ukhula mekuza ngako ekudleni, kwezeyimali, kwezesikole, indlela uma bekuphethe ngakhona, esadeni lakho la kababa wakho la uzalwa khona, bowuvakashana noma nje bowutshela ukuthi nje focusa la imndenini wakho ekhaya bomma kuphela? Mina since ngikhulile bengihlala ekhaya kababa cause kama bengakwazi kahle kahle. Oh, okay. Uma bengahlali naye bengihlala ekhaya kuba baba besi right isimo, baba bephatha enza konke nogogo naye no-auntie. Nje nasesikoleni besi right until ngaze ngathola uma wami cause bengamazi kahle. Okay, umthole ngendlela? Yeah, ngimthole ngendlela. Bemthola kuma ukwamukelile ngale ndlela vele ubu-expecte ukuthi akwamukele ngayo noma mhlambe ukulahlelele ekudeni? Yo. Uma ube umuntu ngizothini mhlambe ube namahloni ukungibona ukuthi sengize ngakhula ngimngaka engangazi ebuncaneni bakho. Yeah, engakaze angenzele lutho. Okay. And then into ayenza nje wavele wahambela phambili. Okay. And wena leyo nto leyo bekuphatha kanjani? Ufila kanjani ngokujula kwenhliziyo yakho? Ngifile traumatized because ayikho ingane engadeserve ukuhlala nomzali wayo njengomama wayo, and mengibona ezinye ingane ehleli nabazali bazo bengifila ngathi ngilahliwe. Okay. Okay. So let's say ubusiseka ngabantwana and ungumama. Nanoma ngabe kuthiwa akekho ubaba eduze, but ubuhlela ukuthi noma ngabe kuthiwa uyababusiseka ngabantwana bakhuliswa wena kuphela, ubusufisa ukuthi kwenzeke kanjani? Mina ingane zami ukuthi ngiba nazo ngahlezi nginazo eduze kwazo noma kuthiwa isimo sinjani empilweni ngihlezi nginazo ngikhusela laso sonke isikhathi. Okay. So wena uthando lwamama ubulidinga ngale ndlela ukuthi
kungaphezu kwamandla. Yo, bengilidinga kakhulu. Nalamanje nje ngisanakho lokhu ukuthi khona ngimdala ngimngaka but kusanakho ukuthi I still need that love. Uthando lamama. Uthando lamama nje empilweni yami. So namanje usanesikweleti enhlizweni yakho ukuthi uyalidinga uthando lamama. Yes, ngisanakho nje lokhu ukuthi mhlambe at least kube ukuthi leso sikhathi leso sincane. So excuse me. Ubukumvakashela uma uthanda nje ukuhlala naye mhlambe sometimes uthi ma ngicela ungitshele ukuthi ukhule kanjani wena. Uyangithanda kodwa njengengane yakho. Uzimisele ngani? Yini engakujabulisa njengomama wami? Mangabe kuthiwa ngiyayenza njengengane yakho. Ngitshele futhi ngiyakuthanda kakhulu wena uyangithanda na? Oh. Mase sikhuluma iqiniso umama mina bengimsaba. Okay. Ubethatha kakhulu? No, bengathethi but ukuthi angaze ngikhule kuyena esandleni sakhe akumazi. Bengimsabisa ilezo zinto lezo ukuthi bengimsaba nje. Even noma ngikhuluma naye bengisaba ukukhuluma naye izinto ngisaba ukumcela izinto until ke aze ashone. Oh, akasaphili kanti? Yes, washona. Oh, askisi bengazi. Umuphi lo nyaka ahambe ngawo? Washona ngo-2018 2018. grade 8, yes. Grade 8. Okay. No, ngiyakuzwa asikisi-ke ngiyaxolisa bengingazi ukuthi mina uma akasekho bengitshela ukuthi usasekhona. So ke yini eyenza ukuthi namhlanje uhlale nami la kulesi sihlalo saka umfunani umuntu wami kwenzekeni usoleni noma uzweni yini nje osolile beyenzeka phambi kwamehlo akho kodwa ungenayo incazelo yayo ephelele kwenzekeni? Into esuke yenzeka ukuthi mina nomuntu wami besithandana nje and uthando lethu beluhamba kahle. Zonke izinto bezi-right. After that ngiyaxakeka umuntu sengibona esengiphendula ngendlela engasafani, esengithethisa mesikhuluma, mephendula mereply ama-messages ami ubhala okay, alright kanti besibizana ngobhebe ngiyakuthanda njalo good night, good morning. Yes. Emva kalapho ngaba nezinsolo ukuthi no lo muntu khona into aseyenza ke manje. Yes, usebusy. Khona umuntu asenayo eceleni ke manje. Kwaba ukuthi ngelinye ilanga sengimvakashela ke mengimvakashela sihlale nje kube mnandi kube njalo. Wahamba wayochama ngathatha ifoni yakhe because ngifuna ukwazi ukuthi kahle kahle ubalo asebusy nayo lo asemnaka kangaka ngoba mina sanginikeza attention. Before azafika empilweni yakho ukhona omunye umuntu obunaye othi lo mhlambe noma owawuthi lo ngizimesele ngokuthi ngiphile naye impilo ende nginaye? Cha. Akekho sobuqala ngaye. Bengiqala ngayo. The time kade usanda kuqala uhlangana naye ubekhona omunye ubhuti thizeni ubuthandana naye noma ufike kuwena empilweni yakho usingle? Ufike kumina nje ngisingle. Okay. Yena wathini? Wathi ukhona yini umunye mistress empilweni yakhe noma wathi ukhona umunye usisi anaye empilweni yakhe? Into ayisho kumina wathi naye usingle akekho umuntu anayo empilweni yakhe athandana. Okay. Uye wambonisa kumndeni wakho noma bekuyinto obuyigcine esifubeni sakho phela? Ngatshela u-aunty ukuthi no, wazi ukuthi aunty sekhona umuntu engathi ngiyamthanda nje empilweni yami and ngiyabona ukuthi siyakude naye. Kude naye. Yeah. Okay. So ekufocuseni kuyena umuntu wakho lo omzele la. Ubusafisa isikhathi eside unaye noma bekuwumuntu nje othi ngizothandana naye ngoba vele ayikho into engiyenzayo angikho busy nalutho ngizofocus nje kuyena kodwa kahle kahle mina usakhona umuntu engingamlindile empilweni yami ngizofocus kuyena nje impilo yami yonke? Uma sengikhuluma iqiniso bekuyena nje umuntu engithi no bolo uthi ubambula lami soze sishone nje sathandana. Nindawonye. Yeah. Bese nike naba ne-conversation efaka abantwana phakathi noma bengakanaki ngisho nanokunaka into eyilanga lapho? Yena wake wakhuluma ngaleyo nto ngamtshela ukuthi mina ngisamncane ngisafuna ukufunda ngibe mdala and then ngibe nento zami. Emva lapho sesingaqhubeka sixoxeke ngendaba zezingane. Okay. Ngiyakuzwa.
So-ke simcelile-ke ugirl thizeni lo bukade umlethele la kule show le, and ugirl akashongo ukuthi ikhona into ayimindayo mesimcela. Uthe angamayindi lutho, angafika nanoma nini. So ukhona. Kuyikona ukuthi akazi ukuthi wena ubhalile kwishow. So ngiyacela nje umuphe isikhathi sakho, umlalele ukuthi nanoma ngabe kuthiwa umuphi umbuzo uzombuza wona, kungenzeka ukuthi akwazi ukuphendula. So ngiyacela ukuthi ungineze ithuba ukuthi ngimlande ukuze uzokwazi ukuthi ukhulumisane naye. Right inkinga, yes. Angisho uyazi ukuthi abantu besilisa mabeshela isikhathi esiningi bake babe namanga bathi ba single, uyitshela ukuthi wena mawumqomo uzoba wedwa kanti uthola ukuthi ukhona umunye umuntu okhona. So kungenzeka ukuthi useneminyaka emide edlule yakho unaye, kungenzeka futhi ukuthi usanda kumbona njengamanje wena kade usunayo empilweni yakho. So ungayixwayi izinto ekanjalo, ngicela ukuthi ungamhlafuni but ukhulumisane naye njengokuthi uyi-understand ukuthi nawe umuntu ufana nami nawe nathi sabantu, ne? So ngiyazi ukuthi inhliziyo yakho ibuhlungu kakhulu. Ngenzeka ukuthi ungaba nemibuzo eminingi but ngiyacela ukuthi umuphe isikhathi umlalele ukuthi naye angathini kuwena njengamanje. Okay, Ne? sisamama. But manje sifike kuyena. Into engifisa ukuyazi ukuthi uthole kanjani ukuthi lo muntu lo uthandana nomuntu wami. Uthole kanjani kwenzekeni? Ukuthola kwami lokho ngavula ifoni yakhe mfana. Mengithi- Wantshontsha. Yes, ngantshontsha ukuvula ifoni yakhe. Okay. Mengithi ngiyafika ku-WhatsApp wakhe ngi-check ukuthi ngoba kade ngishilo nje ukuthi bese ngasamtholi kahle kahle ukuthi kahle kahle kwenzakalani ngempilo Yes. yakhe. And then emva lapho ngase ngantshontsha ukuvula ifoni yakhe ngingena ku-WhatsApp. Mengena ku-WhatsApp ngifica iy'thombe zagirl, ama-nudes, umsendela ama-nudes. Nudes. Yes, ngiyaxaya ukuthi kwenzakalani phakathi kwalaba cause akwazi ukusendela umuntu ama-nudes nibe ningathandani naye. Yes. Akwazi nje ukuyenza leyo nto. So ngenzeka ukuthi sesise isikhathi bendawonye. Shuthi bayantshontshana-ke. Mangase athi ugirl, yes ngiya-understand ukuthi nawe uthi ukhona kwi-relationship. Futhi kungenzeka ukuthi wena ufike kuqala kunami. Kodwa mina ngiyindawo mfethu. Sengifile ngikhona la. Ngicela ukufake emqondweni wakho ukuthi ngikhona. I'm not going anywhere. Ngicela uwazi nje ukuthi nginami khona. Since uthi umlisi uyamthanda, nami ngiyumlisi ngiyamthanda. Shuthi sonke siyalingana. Hayi-ke, shuthi mina ngiyaphuma ngoba phela engikwazi ukusherisha indoda. Okay, uzophuma uhambe. Ngaphuma phela abafana abaningi ekwazi ukuthi ngasherisha indoda nayo. Indoda yami akukwazi-ke. Ithi ngivele ngimlande ke. So, manje ngimlandi ogcina ngci. Ugirl ngiya-understand ukuthi akazi ukuthi wena ubhalele kwishow, akazi ukuthi nana. But ugirl maye kuwesa ngale ndlela ukuthi uzofile ngathi ungambamba ngezandla, uyenzani? Mina angiyena umuntu othanda kahle kahle angiyena umuntu othanda ukulwa. Okay. But uma e-react-a ngale ndlela e-react-a ngayo, I'll take it as it is. Okay. Ngi-ready. Usawuphinde ubathembe futhi abantu besilisa. Angiboni ukuthi ngaphinde ngithembe umuntu osilisa empilweni yami. Okay. Okay. Kulungile ke ithi ngivele ngimlande. Ngiyacela usilandele. Phinde sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV kuhlelo esibizwa ngokuthi umfunani umuntu wami. So ke usisi uvumile ukusasijoyine and ngiyathemba ukuthi imibuzo nombuzo esizofikela ukuthi simbuzo yona nakanjani ngenzeka ukuthi ayiphendule. Sobona kunjani? Ngiyaphila kunjani? Ngiyaphila nami. Mina ngumamtolo ngwakandlela isibongo. Ngicela ukwazi igama lakho nesibongo. Ngo-Asanda. Akabasibongo. Akwadlala. Dladla. Yebo. Umgabateli. Yebo. Uyamazi usisi ngihleli naye? Yebo ngiyamazi. Umazela kuphi? Esikoleni? Yebo. Okay. Ilokho kuphela kwesikole. Awukukho omunye umazela kona. Hayi cha kukho ukuyimazela kona. Usisi-ke uthi akekho right kwi-relationship yakhe nomuntu wakhe. And ungabi right kwakhe kufaka wena phakathi. So ngiyacela nje ukuthi umuphe isikhathi sakho umlaleli uthi ufuna ukuthini kuwena.
Yebo. Khona uzowanda. Ngiyabonga kakhulu. Ngiyacela ukuthi ukhulumisane naye. Sisi nginenkinga la. Eyani sisi inkinga? Ngibona iy'thombe zakho ama-nudes akho efonini yendoda yami and ngiyaxakeka ukuthi afunani vele efonini yendoda yami ama-nudes akho. Ufuna le ndodeni yami wenzani nje nayo? Konje usisi indoda yakho bani? Ulwazi nenzana ninolwazi. Oh, ulwazi okwaba yisibo? Wakamdlalo senenzanani naye. Ish sisi. Ulwazi ngiyamazi yezo. Umazela kuphi ulwazi? Ngimazela ko TikTok, Facebook, Instagram. Okay. Yebo. Senike na inbox ami. Yebo kwangi-inbox. Uye wathini kuwena? Wathi uke wabona izinto engizidayisayo and uyazithanda ufuna ukuthengela intombi yakhe. Okay. Udayisa ini? Oh, ama-bikini. Yes. Nama-swimming costume. Swimming costume, bikinis, and lokho kuphela. Yebo. Okay. Ish. Uyamuzwa ukuthi uthini wena? Mina ngimuzwa kahle ukuthi uthini. Uthi udayisa Ama-bikini nama-swimming costume. Pho ahlangana pha efonini yendoda yami lama-bikini nama-swimming costume akhe. Wangitext wathi ucela ngimsendele iy'thombe ngigqokile. Cause uyakuthanda ufuna ukuthengela intombi yakhe. So action kwakhe kanjalo. Ma umsendela wena uye wamsendela kugqoko wena. Ama-bikini nama-swimming costume. Yebo ugqokwe yimina. So shuthi uyawabona izinqa zakho. Ngingasho kanjalo ukuthi uke wayibona. Ungena lapho-ke. La ungena khona ikhona lapha impela cause umuntu wakhe uyachaza ukuthi akekho right kwi-relationship yakhe. Manje Isimanga sokuthi wena ungena lapho ukuthi uye wamsendela ithombe wena ugqoke kanjalo. And yena kumphathi kahle lokho. Cause manje akasazi noma niyathandana noma ithini into yenu. manje kumele kwenziwe njani cause ngamsendela wabona. So misa kanjani cause Niyathandana nini? Cha, asithandani. Pho nenzanani. Akwazi phela ukuthi ungasendela indoda umuntu ama-nudes ubungathandani naye sisi awucacisa inkulumo yakho Sisi akusiwa amanusi lawaya cause ngigqokile iphenti. Okusho ukuthi ngiwafihlile ama-private parts. Shuthi wena uhamba usendela amadoda abantu ugqoke amaphenti. Awukwazi ukusenda amaphenti ewodwa ufuna kuze kuvele nomzimba wakho. Shuthi kahle kahle uyadayisa wena. Oh, angithi ngidayisa umzimba wami hayi owakho manje usisiyena uhlangana kuphi? Sisi indoda yami lesikhuluma ngayo ungazongitshela ukuthi ngihlangana kuphi Sisi endodeni yami. Sengikutshelile sisi phela thana ngaphindi. Akekho futhi umuntu afika nendoda la emhlabeni. Wena unendoda uyithathaphi? Yebo sisi mina ngicela ungalingeze uzungijwayele kabi nalamaphondo abophila uzongitshela ukuthi nendoda ngithathaphi. Shuthi nje kahle kahle uhamba udayisela amadoda abantu wena uyadayisa nje wena la ufika khona uyadayisa udayisela amadoda abantu. Cause ngangimsendela ngithi wena wayethi ufuna ukuthengela intombi yakhe. Ufuna ukuthengela intombi yakhe ngomzimba wakho uhlangana phi umzimba wakho nokuthengela intombi Ngifuna yakhe? imali phela ngangike ngamsendeli ngibe ngifuna Ufuna imali. imali ngomzimba wakho shuthi kahle kahle wena unasisidima uyihloniphi kwawena nje usindela amadoda abantu umzimba wakho wena kufuna imali. Azikho ezinye indlela ongazama ngayo imali ngaphandle usendela amadoda abantu. Isisi ugada amagama akho angase kuyanyukela. Hayi angazi ukuthi uzongenzani ngoba phela ngiyakutshela ukuthi ihlukana nendoda yami. Phuma kuyona. Ayikufuni ayikuthandi. Hayi bo sisi, usungaze uphakamisa umoya ungitshela ngethuna. Ngaze usho nendoda umuntu osile. What do you mean uthuna? Hayi bo. Ulopholo nje, engenalutho. Ukuba kanalutho ngaba uvumanga ukumsendela umzimba wakho. Uvume kanjani umsendela umzimba wakho ukuba nalutho? Shuthi khona into oyibonile phela anayo. Hawu, ngabe yipi mina nginendoda yami sisi. Angazi phela mhlambe angazi mhlawumbe ubone engcono kunendoda yakho mhlawumbe akunika kangcono kunendoda yakho sikuhlulile yona. Hawu, nikani. First of all angilani nendoda yami. Ngisenje yitshitshe iphaqa sengavele ngilana nendoda umuntu ongalani neyami kade ngiyahlanya yini? Oh, okay, kusakhiwe eminyangweni. Yebo kusakhiwe. Okay. So wena into yenzayo ukuthi uyabashuthela bagqokile. Sorry. Shuthi uyabashuthela ugqoke
lezi zinto odayisayo Yebo. bese uyabasendela. Yebo. Hhayi ngoba nakho uthandana nabo. Cha, ngithandana naye. Ngiyacela ukuthi umenze ukuthi abe right usisi wenhlizweni yakhe ngesimanga sokuthi wena uthandana nabo wamsendela wena izinto ozithengisayo kuphela. Ngoba phela yena uthe ethi uyabheka wahlanganisa iy'balo zakhe wabona engazuthi wena uthandana nomuntu wakhe. So ngiyacela ukuthi umenze abe right ukuze singaze sifikelele empini kanti asikho isidingo sempi. Okay sisi, engakusho inamba yendoda yakho ngizoyidilitha efonini yami, ngiyiblokhe futhi iphume iphele empilweni yami. Uma ukuthi ingitheksta ngamanye ama-message-ke ayisho ukuthi ayizwa wena-ke. Sisi ngiyakuzwa lento eshoyo and ngiyacela bandla ukuthi uma ukuthi iyakutheksa utshele mina ngizokunikeza inamba yami ungisendele efonini yami ukuthi iyaqhubeka iyakutheksa. Hayi namanje nje besingayifonela siyitshela ukuthi ayiyeki lo ingitheksta wara angiyifuni. Shuthi njengamanje usuzokhuluma nayo sisi. Yes, ushilo boyfriend wakhe vele wathi ufuna ukuthengela intombi yakhe. Okungenzeka ukuthi intombi yakhe befuna ukuthengela nansi. So nanini mayefuna ukukhuluma nawe uboyfriend wakhe wena kube ukuthi usendela intombi yakhe vele because vele i-aim bekuwukuthi usendela yena. Ngoba bekuwukuthi vele ufuna ukuthengela yena ne. So ngiyacela-ke ingabi khona impi phakathi kwenu bowu-2 ngoba usukutshengisile ukuthi awuthandani naye futhi awusoze uthandana naye. Umuntu othandana naye njengamanje awulali naye, so asikho isidingo sokuthi ulale nomunye umuntu ekubeni wakho awulali naye. So ngiyacela nanoma inini nikhulume nobowu-2. Mewuthi khona into ethengisayo ayithenge. Uyezwa sisa ngisho? Umuntu wakhe owazane naye ngisimanga sokuthi vele ufuna ukuthengela wena ngoba usho kanjalo ukuthi ufuna ukuthengela wena girlfriend njenge-girlfriend yakhe. So ngiyacela nanoma ngabe kuthiwa yini uyayidayisa mekuwukuthi uyayithanda ungayithenga nakhona mekuwuthi awuyithandi into asikudingi ukuthi uphoqeleke ukuthi uyithenge kuyena kakhulukazi uma-lingerie. So ngiyacela ningalokho nibanga izinto ey'ningi asikudingi sokuthi nilwe la ngoba ukuchazile ukuthi akalali nane-boyfriend yakhe. So asikudingi ukuthi alale ne-boyfriend yomunye umuntu ngoba eyakhe yena akalali naye. So ngiyacela ningabi nokulwa nobowu-2. Kuyazwakala ngisho? Yes, ngiyazwakala sisi. Ngiyabonga kakhulu. Umuke lapha ekhaya kuyacaca ngazi ukuthi lento esiyizele la angeke size sibange ngoba icacile ukuthi ayikho into abazoyibanga vele ngesimanga sokuthi uyachaza usisi uthi alanda ne-boyfriend yakhe. Okungenzeka futhi ukuthi asikudingi ukuthi azale ne-boyfriend yomunye umuntu ekubeni akalali neyakhe. So ushilo wathi iminyango yesibaya sakubo isakhiwe. So akufanele silokho sicabanga izinto ey'ningi yena ubedayisa izinto ebeyidayisayo ngaleso sikhathi lokho. So ayikho into abazoyibanga. Ngiyacela ukuthi ungakhohlwa ukuthi subscribe ulike share mina ngithanda kakhulu. Bye. The Black Life TV.